Ngithi asike sibonisane ngaphambi kokuthi kuqale i-festive season. Kunokwenzeka size emcimbini sonke ngaphambi kokuthi siyongena ku-venue sesigcokile sibahle, abanye nje bayashutha outside the venue. Bese kuba khona isihlobo noma umngani othi ngisacela ungiphe ishirt lakho, bese mina ngiyaphendula ngithi uboza uzolilanda. Umuntu owazi isiZulu, umuntu okhulele emakhaya, okhulele ekasi, uya understand ukuthi kuthiwana kushiwo njalo. Lawa ngama code. Akathi ngicela ungiphe ishirt lakho, lokho kusho ukuthi lihle lelo shirt noma yinhle leyo nto. Angithi uboza uzolilanda. Angisho ukuthi vele uze ekhaya, ngisho ukuthi ngiyabonga. So bese sidibana ngigcoke le shirt futhi. Ungathi hawu ngikubona ugcoka ijacket, ngisacela ukuthi unginike le shirt njengoba wangithembisa emcimbini wakayibani bani. Hayibo! Awu understand na icode, awuthi wena ngicela ungiphe le shirt, mina ngi-understanda kahle ukuthi uthi lihle ishirt lami. Angithi uboza uzolanda, i-code leyo esho ukuthi ngiyabonga. Hayi ukuthi manje sofuna ukuthi ngikhumule ngikunike le shirt futhi masihlangana. Hayi, isiZulu asitolikwa.